Sanibonani sinibingelele babukeli be-TV hamba phambili ka-Dr. Bhebhe TV nensika yesizwe TV. Namhlanje sila eMlazi, indawo dokotela isemlazi. Mlazi kaPhi. kaPhi. Ngasemaromeni. eMlazi kaPhi emaromeni. Ngasemaromeni. Okay, sihleli no Dr. uBhebhe wala eMlazi. Kwi-channel yakhe esanda ukuvulwa esithemba ukuthi isazokhuphuka futhi udokotela uzophinda futhi esilethele izinto abantu abazoyithakasela ukuyibona. Siphinde sibonge insika yesizwe TV ukuthi ivume ukuthi nale video siphinde futhi siyifake nakhona. Sinodokotela sizoyixoxela nje. Sizoxoxa ngomsebenzi. Nje udokotela efika kwi-channel efika ku-YouTube uzositshela ngomsebenzi awenzayo. Dokotela eceleni kwakho ngibona ama-product. Ngiyacathi wonke umuntu uyayibona and umuntu ufuna ukwazi ukuthi yini le ela eceleni kwaDokotela. Sizoqala nje lapha kwisigubhu esingathi siphephule. Dokotela ngicela ubambe umuthi noma ubambe imbiza noma ubambe udokotela uzositshela noma isiwasho uyo uzochaza ukuthi lapha uphetheni Dokotela. Lapha ngiphethe besanibona babukeni lo Dr. Bhebhe le ngiphethe imbiza. Le imbiza elapha izifo zonke. Ube nesibhobo yasilapha umuntu wesifazane uya esikhathini oba nama pains yalapha umeqo kukhona leli lumbe labantu alihlupha libule hambe isinyena yalapha i-drop kumuntu wesilisa yasilapha umuntu ongabathola abantwana iBP yalapha kahle izifo zonke nje konke ishakwasana even ungayithatha even uyifake eglassini ufake namanzi ede namanzi uchele nasabalini ekhaya bekuthi khona imimoya emibe enhluphayo nakhona iyalapha le nje bakuthuza izifo zonke isebenza kwabesilisa nowesifazane iminyaka ke einganeni iyasebenza nakhona isebenza ngaminyaka ne-newborn yawusebenzisa kuphela nje uzosebenzisa ku-newborn kumele u-add amanzi ngoba bu-add kulotuza le-newborn isuyisa week fa ukuthi kube week anyani into esebenzisayo ngoba iyakwazi nakwenganeni ikwazi ukukhipha izintambo khona into ekuthiwa izintambo enganeni ephuma ngaphakathi eziphuma ngaphansi lento ezilumayo ingane esanda ukuzala leke esuka ade ukudla kunina manje safaka iklineke eswini iyakwazi futhi uphinde ikusize lembizi. Okay, so iyasebenza nje uzifo zonke ushakwasana ngisho kuthiwa ngifuna umsebenzi mengishaya lapho negazi yaliklina nje yonke into le iboshwe ngaphakathi uyathandeka ngala kulembizi. Okay, intombi mengishaya lapho nje ngayo intombini lemlashelela nje ingane awusiso lapho amawele. Ngiyabuzwa Dokotela itholakala laphi ke le itholakala endumbini itholakala phasa lekhaya le ngoba ayikho ifamasi engekuyona ifamasi esengikhiphe kuyona ikude kakhulu isePitoli umuntu ongidayisela lama products ami so kodwa nje itholakala buyifuna nje uthole inamba yami sihlangane ukuthi uhlangana khona kodwa ufendi endumbini uyithole le products uyithole uyakwazi ukuyifaka ngisho eKorea uyayikhipha egoli yafika ngisho umuntu la ekhona izothola la ekhona fina mhlaba wonke naphesheya yakwazi izofika leyo iyafika la. Hayi kulungile Dokotela. Dokotela hayi ngiyayi uzifo zonke. Impela ngiyawuza ukuthi isho ukuthi mawutholile uyinsizwa noma uyintombi into zakho izolunga. Zalunga kakhulu. Okay, ngisacela uDokotela ethathe iproduct esibini. Sithe lapha ikhombo ke le. Kuyikhombo lokho kuhamba nje kuthathu kanje. Kusebenza kanjani Dokotela sichaza? Lokhu ngena la thuma ukhuculula la ukhucululani ichithwa amabhadi bomnyama. La usungena enhlanhleni la usucela khona izinto ezicelayo engabe ufuna umsebenzi engabe unani lokhu kuyakwazi ukubuyisa nesithanda sakhe singasahamba. Even impahla yakhe yahamba la bukhuluma yenza lento oyifisayo nebhodlela uyagcoba even ukuthi uyagembula la uyalikhulumisa lebhodlela lenza lokho ukufisayo kwenzeke uhamba nje kuthatha kwanje ku300 kuyikhombo yonke kanje kuyikhombe nje ku300 into engalungisa impilo yomuntu impilo yomuntu nje ngalokho. Ayimawudoda manje akuhluka ukuthi mhlambe ngiqale ngalo pink noma ngiqale ngalo kuhlaza noma kumele uqale ngalo kuhlaza kumele uqale ngalo kuhlaza awukwazi ukuqala ucela inhlanhla ungaqala ususa amabhadi fa uqale ususa amabhadi ukhuculule bese ungena enhlanhleni. Okay. Before ngithole lama products Dokotela ngiyesigubhini la ngakhona before ngithole lama products ayikho ihlampe isystem engidlula kuyona omunye umuntu ukethi
before uthatha into la ekhaya mayoqale sidlule ekutheni siyakuhlolela ukuthi leyo nto izokusebenzela noma kunjalo nje uqala lapha ekuhloleni fast bheke inkinga yakho uqala ukuthi yini ukuthi nokuthi impilo yakhe ime la sibheke nasekhaya ukuthi khamba kanjani nasedlozini uqobo before udokotela ekhipha i-product noma ukuthi ufuna i-products ungayikhipha i-products ngoba nawe uyakwazi ukuyibonela even inkinga yakho ngoba namaphupho ayacaca la izibonakaliso. Okay, sidlule ekuhlolweni yonke into la ekhaya uqala khona kunjalo efoni udokotela uyahlola ngiyahlola efonini esigodleni futhi uyahlola ngiyahlola nasesigodleni uzolidalula inani noma udokotela uzofuna ukuthi hayi nje u200 rand kuyafana ukuthi ngisefonini noma ngifike qathatha ngiyaqathatha u200 rand nje. Okay, hayi so no 5 rand obingelela amakhosi no 5 rand ubingelela amakhosi. Okay, buza uzohlola la endumbeni. Okay, ngiyakuphi njengoba ngingicazela umbukeli la uthi ngiyalapha kwisigubhu. Dokotela ngithuswa ukuthi isigubhu sakho mengisibuka ngamehlo asichichi asinjani. Ngicela ungichazele dokotela wabanye abantu bethi isigubhu sinegama umunye ethi khona ubaba khona umama khona amadoda khona ini udokotela igubhu yazakha la ekhaya Ezakhe igubhu la ekhaya izokuphaka kakhulu kodwa igubhu zokule ezakhiwa la ekhaya nezokuphaka isinto engadli igazi noma usuzenzile zahlanjululwa zihlanjulula ngenyongo kuphela ayikho into ekuthiwa isigubhu ekulethela imali lento ikuphamisa kunto oyenzayo ubunebhizinisi noma kuthiwa une-sex shop abantu bazama ukuthi beze bashesha ayikho into ethi izokulethela imali uyihlalele nje fa iphamise kulento oyenzayo ngoba busithathile la ekhaya ngiqale ngikubhekele ukuthi bazoyivuma yini ekhaya edlozini bebeyivuma edlozini ebese uyahamba ufika uyibike lekhaya sinakho into engiyithathile ngibuye naye ngizophamisa ukuthi nokuthi uyishisele impepho bese uyayibeka le ingahlala even ane newborn erumini la olala khona akukho ukukhazela akukho ngane ayilali namuntu nje into ephamisayo ehlangana nedlozi. Awumnika umuntu ozothi mina ngifuna imali ngihleli phansi kufanele iqalwe khona into eyibusiness fa kube khona into eyibusiness ayikho into evela usuke kulethela imali asinabotiko like asinesipakamiso. Hayi ngiyakuzwa dokotela lesi sigubhu akukho mhlawumbe ukuthi sifake amafutha enkosazane sifaka ini sithakiwe lokho into ezothini into eyithambisayo emva kwezinyangeni eziningi ufaka nje olive oil kahle ngathi olive oil uyifaka olive oil emva kwesikhathi eside futhi nakhona uyobusubuya usuze esigodleni dokotela phinde futhi uyayithengela olive oil uyifakele wena akukho ukuthi udokotela mesethi emva kwesikhathi singaku uyabuya nesigubhu hayi bashintshele ngikunike esinye uhambe naso ushintshe nje lokho kuphamisa uyasikhulumisa nje ukwenze lokho noma ubuthi ufuna ukufutha ukugquma uyayikhulumisa usho leyo nto ufuna ukuyenzeka ekseni uyifake emanzi uchele ebaleni la usebenzela khona ukuthi usebenze ukuthi unamathenda ufaka lapha ebhakedeni la ugqumela khona ugqume ukhuluma sikwenza lokho sifisayo siyafana nalibhodlela lenza lento yoyisho kisokwenza leyo nto sokwenza leyo nto efisa kuyenzeka ngesithathe lutho egcekeni asibulala umuntu asidla igazi lamuntu sikuphamisa even uthi uzala umbethe sakazi inhlanhla yakho lokho ikhuphwa ngamandla. Hayi dokotela ngiyakuzwa dokotela ngiyakuzwa udokotela utholakala kuphi nendawo esiphi inombolo esiphe ama Facebook account esiphe yonke leyo nto leyo before siyephethulela nina utholakala eMlazi kaPhiwa inombolo engitholakala kuyona ithi 071 10 56 154 iphinde futhi ithi 071 10 56 154 itholakala kulo number leyo. Ngithola eMlazi kaPhiwa ku Facebook ubusesha lapho uthi Siboniso Bhebhe uyangithola ke lapho wena kuphela futhi mhlambe umuntu uzokubona ngoba phela uzokubona nje nangesithombe sami. Hayi dokotela sibonge kakhulu sisazo dante namakhamera sishoot isigodlo ngibona kunamabhayi udokotela uzosichazela kodwa kwivideo elandelayo uyobe sekuchaza yonke lento esiyibona la nombukeli futhi uzoyibona kubona soyishutha ngoba umuntu kumele ebone isigodlo ukuthi udokotela uyasebenza and akadlali methu uyasebenza. Sibonge umbukeli angakhohlwa ukusubscribe like share le video on TikTok dokotela ngizocela ube nawo TikTok kodwa abantu bazokulandela kakhulu ku channel la ngifuna khona so bantu bengakhohlwa ba like
beshare futhi bashare futhi beshare smash futhi ngayo yonke indlela aba-ofisa ngayo no hayi share kwabo nje kuzoba isibusiso kumina kakhulu dokotela hayi asibonge doda